Akekho umuntu onumuntu, akekho umuntu othi mina nginezimvu zami. Lezi zimvu kaNkuluNkulu, abantu abakaNkuluNkulu, akekho umuntu onabantu bakhe. The minute umuntu eqala nje ethi izimvu zami, umntwana wami lo, sola. I've seen another system, and it's another dead system. This system has been killing our brothers and sisters for a very long time, and angisakhulumi ngama-parents ethu, iwabulela ama-parents ethu, iningi lawo iwabulele kakhulu. And this system ngendlela e-operator ngakhona, i-operator ngenye indlela because inalento yokuyicabangela yona kuphela, ingabacabangela abanye abantu, whereas at the same time ibilokhu ithi iseva abanye abantu, but uma ngabe ungathi ayibhekisisa kahle abantu ababenefita kuyona yilabo kuyibona abaphambili. By the way, this is Motivation Vibes, igama lami kusase uMduduzi Shabangu. Ngithi thank you for choosing this channel again. Ngiqhubeke nendaba yami la ikhona. This system engikhuluma ngayo, uma ungayibhekisisa kahle, abantu abaningi babalekela kuyona because we all believe ukuthi uma ngabe sesifike kuyona oqala ufike ekhaya and futhi uzothola ifamily lapho, of course a family from another family, ngayibeka ngalolo hlobo, but usuke wazi nje ukuthi mawufika kuyona uzofika uthola ifamily enye, uzothola abangani, uzothola isupport. Suke kaningi sina lezo zinto lezo zokuthi mase ngifike kule family, ifamily kaNkuluNkulu, ngizofike futhi ngithole noNkuluNkulu, of which is right. Ukufika kuyona vele ufike uthole futhi uNkuluNkulu, lokho ngiyakukhomenda kakhulu. Ungizwe kahle mangabe ngikhuluma ngale ndlela engikhuluma ngayo, because nami ngingumuntu okholwa kakhulu kuNkuluNkulu. I'm a Christian, I'm a born again Christian. Lokho nje ngeke ngize ngikufihle, but izinto ezenzakala lapha ya ezinye zazo ziyangikhalisa. That's why ngizokhuluma ngazo and ngizokhuthaza abantu abacindezelekile abangaphakathi lapha yana. This system ilokhi ayilikhuluma iqiniso kuyilona kumele ngabe yalikhuluma elifanele. Ibilokhi ithi nje wena faka imali uzobona, and leyo nto leyo iyangikhalisa kakhulu ngoba ayikho indaba yokuthi uNkulunkulu into ayifuna kuthina kakhulu ukuthi sifake imali and then uzosiblessa. And abantu abaningi batshelwe lokho ukuthi the more ufaka imali kakhulu the more uzothola ama blessings, and abantu ngempela the more befaka imali kakhulu kuba the more futhi behlupheka kakhulu. Mina ngibabonela abantu behlupheka, bazi umuntu azayongena ethuneni afe ehlupheka elokhethi ulinde ama blessings, ulinde ama blessings, hayi ngoba ewalinde ebengenawo yini. Ukube this system ibilikhuluma iqiniso bizosho nje ukuthi the minute wamukela uJesu Kristu you are already blessed, awusadingi amanye ama blessings again. Kanti futhi nalento yokunikela or to give, asinikeli ngoba kufanele sithola ama blessings, sinikela because we are blessed. That's why we are giving. We are blessed to give. Kanti kaningi kuba sengazathi manje kufanele sinikele ukuze sizothola, and sinikuba nalento leyo kungazathi manje kufanele uNkulunkulu simbribe. Abantu abaningi baze bafa behlupheka because abazange batshela iqiniso. And ngizokhuthaza nawe, angifuni nawe uzongena ethuneni uzofa uhlupheka ungazange watshela iqiniso. Abanye babe na disbelief yokuthi ukuhlupheka it's okay as long as nje ngale kwethu uyophila kahle. Yonke lonto leyo iyangikhalisa because the more wena ulokhu uhlupheka ukuthi ngale kwethu as long uyophila kahle, khona lento dolibele or lo mama olibele umnikeza imali, yena akahlupheki yena uphila kahle, and wena asosikhathi uzobe lokhu uhlupheka ulinde ukuthi ngale kwethu. Lalela ngiqoqele, uNkulunkulu sifuna siphile ilife efree, sikhululekile, sihappy, simkhonza sijabulile. Lento yokuthi sicindezeleke emasontweni ngiyayibona ilokhu yenzeka, ilokhu yaqhubeka. It's another system enye nje e-operator ngenye indlela, ngoba manje ngeke uyicabangele ukuthi mawusufika esontweni uphinde futhi ucindezeleke. But kaningi abantu baNkulunkulu mabefika emasontweni bafike bacindezeleke, abatshelwa abantu ukuthi yazini njengoba uze emhlabeni uze uphethe igift,
unetalent, kunezinto ongazenza, kunezinto ongayiqala. Abantu abakhuthaza ukuqala imisebenzi, abantu abakhuthazwa ukuthi phuma endlini, musukuhlala endlini, iya ngaphandle, hamba ojuluka njengabanye abantwana, hamba nayo uyongena odakeni ungcole njengabanye abantwana, ukuze nawe kusasa uzokwazi ukuthi uphile kahle. uNkulunkulu usebenza ngabantu abenza something. uNkulunkulu that's why ethi ngibusisa umsebenzi wezandla zakho, akade ngibusiswa imali yezandla zakho, but umsebenzi wezandla zakho. Damo usebenza uNkulunkulu yokubusisa ngalokho okwenzayo, akwandisele kulowo msebenzi loyo owenzayo. But if awenzi lutho, ucabanga ukuthi uzofika nje unikele imali. Mina mawunikela kumina imali, ngizoyithatha mina imali ngiyidle ngijabule, wazi ukuthi leyo mali futhi ize kumina and mina ngizoyisebenzisa. Wena uzobulokhu uhlupheka. So ngiyakhala kakhulu, that's why ngihleze ngisho ngithi mina most ama Christians bayaphuwa, bayahlupheka, kuba sengazathi the only reason yokuthi sikhonze uJesu Christ is because we are poor, we are trying to get rich. Kanti iqiniso nje lapha elikhona ukuza kuJesu Christ ukuthi izono zethu ithethelelwe, but okunye kulele kuthina kumele siphume sihambe sosebenza, then uNkulunkulu uzosiblessa ngemisebenzi esiyenzayo. Ungalokhu ulindele ukuthi manje na one day kuyokwenzakala imiracle, kuyovele nje imali ebank ubone imali seyiningi. Abanye ngendlela le system eoperate ngakhona bayithole nabo sebeze bezubugebengu, sebeze barobha abanye abantu, ngoba manje kudale lokho elinda imali akayitholi, azazatshela umuntu athi hayi no, kahle kahle la ekhaya thina sisebenza kanje ukuze uthole imali, but provided uyafuna ukuthi ube khona la ekhaya. Ngizowona abantu baNkulunkulu, ngizowona abantu bakithi, ngizothi bantu phumani kulama debt systems. Isonto linankinga, ukunikela kunankinga, ukunikela ngenhliziyo emhlophe, ube ublessed, hayi ngoba ufuna ama blessings. Ukukhonza uNkulunkulu kuhle, ayikho enye impilo umuntu angayiphila ngaphandle kaNkulunkulu. But kunalaba abathile abasemasontweni abamalida esibafavorayo futhi nesibadefendayo futhi esingafuni lutho ngabo, ibona laba abanye babo abasicindezelayo. Uzomuntu ethi hayi yabonake la ekhaya leli talent onalo alisetshenziswa ke la ekhaya, mhlawumbe unetalent nje lokucula and manje ufuna ukuyongena ucula amapiano, unetalent lokucula amapiano, uzomuntu ekutshela nje ukuthi leyo nto le into kaSathane, into engeke izilunge, ugcine nawe ungazange walisebenza italent lakho. Bebuzo uqala kuamapiano ugcine sewenza something enye, but manje ngoba uzange usaqala khona lapho ugcine ulokhu uhluphekile because zonke izinto ezila emhlabeni zilebulwa njengezinto kaSathane, kanti uSathane benga-own lutho, uNkulunkulu e-own izinto eziningi. Yonke into la emhlabeni kahle kahle i-own uNkulunkulu. So I'm here ukuzokhuthaza abantu, ngizothi mina uma ngabe ucindezelekile, uma ngabe ukuthi unezinto ofuna ukuzenza khona ukuzenza, ngoba manje kuthiwa lezi zinto ezikaSathane uzwe kuthiwa kuleli sonto lela kuvangelwa, akumelanga nje uzophuma uyovangela, but une gift yokuvangela ngaleso sikhathi, iyavaleleka le gift, kanti ngaleyo gift le iyona obungaphila ngayo. Kodwa manje ukuphila ngayo hayi ngoba uzohamba urobha abantu, ukuphila ngayo ngoba abantu bebusisekile bese bekupha freely. So yonke leyo nto leyo uma ngabe ngeke usakhona ukuyenza, uyogcina uba yini, uyogcina uhambe usebenza nje umlungu. This system ipromote ukuthi hambe usebenza umlungu, mawusumsebenzi lomlungu ubuye uzokhipha kweshumi kuphela. Promote ukuthi asiqale namabhizinisi, ayikuphushi lokho ukuthi iqala izinto, ayikuphushi ukuthi follow italent lakho, ayikwenzi ukhululeke. Umuza umuntu ethi mina nginezimvu zami, izimvu zami lezi, abantwana bami laba, yonke leyo it's dead system, ikubulala abantu. Akekho umuntu own umuntu, akekho umuntu othi mina nginezimvu zami. Lezi zimvu kaNkulunkulu, abantu abakaNkulunkulu, akekho umuntu onabantu bakhe. The minute umuntu eqala nje ethi izimvu zami, umntwana wami lo, sola lo muntu wayafuna ukugcina endaweni yakhe kuphela, wayenjengakudedela ube free. uNkulunkulu usidedelile si free, uthi masenzeni konke nje sifuna ukuthi masikwenze provided kuhle ku right emehlweni akhe, but masibe free ukwenza izinto. Uthi futhi uma ngabe sikuyena sokhululeka and sikhululeka impela, then khona umuntu ofuna ukugcina kwikhukhuni yakhe ukuthi manje yena ube yibhola lakhe adlale ngawe. Be careful umuntu omnyama, igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Sazobe ngilonkhulumile because ngiyakhala ngabantu bakithi abaze bafe behlupheka, bengazange baze benze lutho, besaba ukwenza izinto ngoba bethi hey lezi zinto ezikaSathane. Sathana ka-own lutho, everything own uNkulunkulu. Siphinde sihlangane futhi ngelinye ilanga Mondays.